Ngibona ngathi manje le tape ifikile ku 200 kuzafuneka enye yesibili manje. Hayi, niqedile impela manje. Ndibuyeni. Hayi, uzabuya afternoon mantamba mama. Alright. Yeah. Next. Wena yini manje? Suit. Oh, suit. Hayi. Kulungile wena hayi, size yakho hayi ngiyayazi. Yeah. Kumule lensizwa kethu ngisa. Soqala khona lapha emagxalabeni. Nakho-ke. Nakho-ke. 8. Right, besiniti. Ai. Wazi ukuthi kanjani? Le mafuta lawa wesusu aniphazamisa man. Nizayenza nje lidolo Okay, ngabuluka lidolo ke. Yeah, okay. Hayi, inungachile ibhuruko manalo niluthunga. Man lethe suthi kuphela. Ukwenza umsebenzi. All right. Okay, all right. 88. Hey. Hayi windonda mpela udla inyama ugcwele. Yeah. Hayi phela maduro alingana buti mana akufanelanga. Good. Niqedile manje Yeah. Manje ngizolanda nini? Hayi, same time afternoon mantamba mama, Yeah, afternoon mantamba mama. How's it? Hey. Chilwa. Ungathi ngumuntu lo onecomputer apha enhloko. Oskov, mina ni computer self. Kanixelele manje bani. Uthela bamfundi nozazikhumbula zonke izinto okufanele uzenze kwezimpahla zaba bantu. Ngoba ndiyakubona umane uzidampa apha abanye ubajonga njengamehlo ungabhali into phansi umeasurisha izinqe namadolo ungabhali into. Hey, Jawu, phela mina nisebenzisa lento nibiza experience. Uyazi ukuthi mina senimeja nje nemehlo. Anisasebenzisa itape. Futhi manje nisebenzisa le tape nimeja ama custom. Nisuka nje niwayenzela nje lento yokuthi babe happy bajabule wabo. Monna Chilwadi. Ubatla go njwetsa hore ho sheba fela ka mahlo e se le hangwe di measurements. Bona Chilwadi. Mahlo sa ona ke ho sheba le ho bona. Ho bona, ho sheba, ho bona, ho sheba. Tau e bona namane e bona tau namane bona. Hayi. Bekara mufukeni. Ziyafana lezi into. Beka kona manje niyakwazi kubona ukuthi into kuti iseduze noma isekudeni. Kuyafana muzi nalento ningayithatha njengamehlo nibone ukuthi iseduze isekudeni. Iseduze isekudeni. Manje akufuni meja lokho muzi. Chirwan, yazi ngelinye ixesha uyakwazi ukuthi imoto ikude. Kanti imoto seyifikile ikubethe ngamehlo lawo Chirwan. Kuyafuneka i-tape measure uyisebenzisa ubhala. Hayi mani baba Jawe. Iyafana lento li. Kona manje imoto mayifika uza starta yaphi isikhathi sokuthatha tape ukuthi wameja ukuthi imoto iseduze noma isekudeni. Iyafana yonke lento li. Ayifuni meja. Kona manje nini brema mahara. Mina anikazi nibone ubaba Maguvani lo athatha muti yake ayenza meja. Yolo wabuda. Yabuda. Wabuda. Munna wena ukile bona kae muriano wa upeita o tape you ye eluma lo mothi lona Ikona ukahleka impela mawusungcinza nsizwa ke. Kusho ukuthi usebenza khona manje. Uyabona ngeke uyikhalela imali yakho mina uyikhokhela endlini. Mfuke
Masidlana, suka. Le washing le iyabiphinda indibona. Ndikwenye mood mna. Izolo kaloku wena uthe uzanibonisa impumulo kasisi wami. Nake ndifuna ukubonisa indlebe zodadewethu. Yabo. Hey chap. What's back? Hi no one is fair. Magubani le. Has misi measurement. Millennia high me kleiner. We measure jina. Osintoro kamenwana. Ibokati. Oh, yiyo lento ungabi. Bonke abantu abeza pha kuyo soloko bephuma betsala ubuso besinekile. Soze babone bethuni uzawubulala abantu la muntu. Yanizwa njalo madoda. Sizwa kithi. Uzongisiza emaphamba ngithi. Wenza nje oba ngishiye. Zonyuka imendlela emsebenzini. Ngiyabonga. Hayi ungabongi. Sana. Ya, lunga, hamba. Bentini ke madoda nisukala ini bude banzi fishane noma ukushona phansi Imidi. Awukanti bakanga kanti hayi bangasokunya hayi imidi. Yazi Magubane. Okoko ndakubonayo. Andizange ndikubona umeasurisha lamayeza ababantu bakho. Inye nje into esike ndikubona uyenza uyagalela ujonge. Nje ubusenza nje nangoku. Uza kubulala abantu wena Magubane mfundini. Wesha angiyeka wena. Angikani ngamehlo mina. Hey. Umeasurisha Kayini. Hayi. Bacheli una Magubane ukuthi mawuyenza meja uyenza nari matambo amanyamazana. Masabu Amatambo. Yeah. Bachele kuti uyenza kanjani. Watata njere matambo rawo. Wawataya phansi la wona asamutshela kuti athere kanjani lapha embodleleni. Shirwa. Unengqondo ka. Uyayibona into senza yona. Bendizayiwina le game uyimoshayo wena. Sorry. Weshilwana. Angenzi kanjalo mina. Mina ngiswe egazini mina ukuthi isigulu sami sidinga umuntu ongakanani bese ngisifake la. Awu, umeja negazi. Hayibo. Angishongo ukuthi mina ngikala ngegazi, ngithe ngizwa. Hayi, wakhe walibonaphi wena ligazi elinemandlebe. Yazi mangiphike nawe ngashonelwa ilanga. Futhi kunekhasimende lami elizayo khona manje. Salungisela wona lo muthi. Hayi, ungiyeke phansi. Yazi madoda. Into ongasebenzisi ukumeasurisha iyingozi kakhulu. Kufanele into kuba wakhe indlu ongazisebenzisa into ezifana nevatri pass nerule. Liyakuqhekeka olodonga ludilike madadethu. Uyabona nje ngokuba mina uBas John e13 nje ndim kungenxa into kuba ndisebenzisa imeasurements eziright. That's my secret. Kwamona chawi. Ke hona jwale mikhukhu yena e ke tseng hohle mo. Ye ntse ha bua ka le Bas John ka di measurement tse fosahetseng tsa batho. Hona jwale o le bohe Chirwati. Ngino ke o kheletse le vatri pasa yeno ya hao yena. Hayi, nizamvulela ngiyeza man. Awu. Ngena phakathi jari. Mono Hayi, mono. Kunjani? Yeah, I'm khona yeah. Mamela lapha ke Chirwana. Yeah. Le program lena inde mfondini. Ifuna ukunywa apha, yabona Oh, kanjani? nimunqe la. Na apha. Yeah. Ndizayifuna ngomso. Mawuthi nyemuso utsho kusasa. Natsoke ngomso. Awuthi nione uyazi mani abantu baningi bafuna ukuthi izinto zabo nibanikeze kusasa. Abanye bafuna nemantambamba. Kodwa ke wena hayi ngoba icustomer hayi nizokuyenzela ya ima kancane. Intoni ngoku? Ya nifuna kuyenza major. Oh, major. Oh. Hayi riya kwayi. Ayihluphi same size Same size antoni ngoku andifumani ngoku. Hayi uyazi ukuthi kanjani. Mani ithi same size. Computer le iyazi ukuthi yonke into yafita Hayi wena, hayi ndiyabulela. Hayi kulungile. Usale kakuhle ndabona ngomso. Ya nawe wahamba kanjalo Chirwan, inene uza kuyenza imali ngale clothing factory yakho. Hey, nali nizamvulela
Bafowethu. Siya. Yeah. Haha, kunjani mfana yakiti? Sikhona ninjani? Hayi sikhona nineritemba kuti uzobheka lesudu yakho. Impela ngizobheka yona. Ilungile ndoda yakhe. Awuzwaka. Kuyokungisizile bafowethu ngoba ngiyahamba khona namhlanje. No problem ndoda yakhe. Impela. kuvuya nina madoda agodukayo. Kusasa lokhu ngiyobe ngisekhaya. Hawu. Shibile. Yeah. Siya naye sudu yakho ilungile man. Hey, nidabuka nje inhliziyo ukuthi anina plastic yokugqokela yona. Yeah. Ngiyathemba uyenza kahle, ngiyathemba ushayile. Uyayazi mos. Kube imalini? Izoba 40 rands. 40 rand. Yeah. Ngiyabonga. Hayi, nami niyabonga mpela. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Mandoda ayenza kanjalo. Yebo. Bafowethu ngiyabonga bafowethu. Ntate Sebiya, babulise mono lapha. Yebo bafowethu. Uhambe kakuhle Sibili. Yebo bafowethu, nisale kahle bafowethu. Yeah. Yeah. Lituli. Ndonda yakiti kunjani man? Isikhona man. Nathi impela sikhona man. Ninetemba kuti nawe uzofuna lesudu yakho Ya kodwa manje ngabiza malini? Hayi leyo uyazi ukuthi niyenze kanjani nisebenzise kotini omningi yabona. Manje wena ngoba nawe indonda nje enkulu, hayi nizokuchacha nje kancane 80 rand. Hayi ilungile. Hayi Hayi sorry. Lituli naike sutu yako mfana ya kiti ilungile kodwa aninayo nto yokuigqoka yabona yokufaka pakati. Ngimele ngapha. Hayi. Ilungile. Kulungile. Yeah. Yazi mfuke le chap okuthiwa nguChirwana yayenza imali straight away. Chawe. Ke ibile haturi gati. Bona, hona jwalo o qata o chacha ntate ya motenya, tshete e tenya go ba le fela ka le motenya. Mfuke uyazi ukuthi mina ejubheki unibheke kade uyazi mina anizeranga lapha kuzolala lapha. Ewe. O bolela hore nna ke se khome boroko bona Gauteng, Hayi, anitshongo kanjalo phela mina. Kodwa ke Chirwana, kutheni lento ungasiphi umsebenzi nje? Kuthiwa kwi-RDP kumandi ngokuqhekezelana. Hayi, bekarachawe. Nawe ziyenzele RDP yakho uzokwazi ukuziqheqezelela uyedwa. Hey, ubushirwane njani sotho? Wongene khulukuthela. Buka. Sirwale uphi yini lo? Hey man. Ayisiya man le violence yakho man. Mina ngifuna ukuphuma amabhulu man. Please man. Niza kusiza ethi nibheke nje. Hayi. Sibi. Uyazi, lesutu le ayisukanga la inweberekekile man. Uthi ukuthi netsobani yini? Hayi ungalibheka la ngizokusiza man. Isimple. Kuyosizani lokho soyimoshile man. Hayi man. Kodwa man khumbula kahle. Uwe man endonda waninika le image erongo man. Ungangibhedeli wena man, ufika ngibuka ngamehlo azongitshela ukuthi le measurement right lena man. Chirwana, kanti ubunxilile ngelixesha ubusikhayisela ngecomputer zakho esenhloko kanti uzawuthunga impahla zabantu kakubi. Ciao, uyazini. Unganinyanyisi man. Uyabona ukuthi le ndonda le iyaninyanyisa twice. Nawe uyaninyanyisa. Ukuthi mina nipuzitwara mina uke wanibona nidwakile. Hayi andithi kaloku abanye abantu basele ezikoneni bezeke apha ebantwini sebenxilile. Uxolo manje. Ngicabanga ukuthi ngayilungisa mina lento. Kunganjani Sibiya mfowethu uyishiye lesudu yakho? Akulungisela ushilwane ubuye ilanda. Yebo mfowethu ngakwenza lokho. Kodwa ngo5 mangibuya la ngithole yonke lento ilungile. Yeah, sorry. Kuzolunga. Yeah, kuzolunga mpela la. Yeah. Angizokukhumula mfowethu. Hey. Hayi impela zonke lezi zinto zinzima. Sibi, utheni bamfoni uzawubetha ngale fashion ngokuxabuyela kwakho? Kunani lokho? Wena?
Madoda. Kwenze njani la ekhaya? Oh, kabazele. Usho ngani? Komos. Lo muntu ophuma enqunda na. Sekhuduzene ekhaya madoda. Mama inkunzi. Ho. Nani phansi lakhe? Kwenzakalani? Hayi baba Makiza uyazi ukuthi lo muntu lo umaphuna la. Hayi bawumkhizi oyena umuntu omaziyo lo mfuphu mapha ngulo uthetha ngezinto ezimaphuna apha engqondweni bayazana. Hayi Bekara lo muntu animuyazi man. How it's not relative for me. Hayi mina benisithi kaloku eyona nto yenza ubani izalane yile sutu iphetheyo. Ciao. Utsho ukuthi wonke umuntu eletha sutu la ifike kube imfowethu yakithi. Hayi chongo. Madoda. Isikhashana nje angikho le ndini konakala izinto. Mvuka. Ciao. Hayi Nkomosi. Hayi ngimiscarriage madoda man. Miscarriage? Le ndaba yemadoda. Sayifake ibuko ngale kamelweni lami. Miscarriage? Hey. Mandona. Hey, mhlambe icustomer le. Bambara. Makanifuna bonke abanifunayo. Nithi amikho ne? Please. Sawona kwajani? Ubuchirwane. Oh, Chirwana hayi ubethe imakukhona ofikayo emfuna sothi akekho. Ubethe. Hey, mihlolo. Bawutshali andithi ufuna uchirwane lo phansi kwetafile. Chirwane nangu utshali phansi kwetafile. Uyanichisa man. Uyayibona into yenze lebhluk. Hey man. Anitshele. Iminingi yakho isho ukuthini wena? Lo mlenze lo awulingani nayo. Hayi man. Jari Bekara, ninike chance nibheke man. Uyabona? Wenze lebhluk lami ikrepule. Scrape. Suka. Wena man wajulukisa into engekho musimanje man. Lento le isimple. Kona manje ukishile wanichisa ngeayini. Beka, ningayilungisa lento man. Anithi uyabona ukuthi izimile kanjani? Kanje. Mina nizonqamula le bese iyabuyela iba yidraw man. Intoni? Ufuna kuba ukhuphule lo mlenze omfushane ulingana nalo nomude. Abo. Hawu. Uzaluleke kela kanjani? Yeyakho leyo. Eyami yona uzakuyilungisa. Hey, Bekara, uyazi nikutshele kanjani? Uwe man. Uyenzile mistake man. Wasukara wamanjene stoti wamakaso wamakanje elinye rabari chifani enye rabarite manje niyenze kanjani mina Kangicele Chirwane ubumedalisha mina okanye ibrook man Beka uwo makubani manje hey uwo umile stoti manje niyenzeni mina mamela andikhathani noba uthini Chirwane kodwa nje ufanele wazi ba ngo4 ndifuna apha ibrook yami Hayi kahle. Sekwela umthindo wakho manje. Weshali phuma la. Hey phuma. wena uyazi baba Makiza hayi niyakutshela man wasindile nje ngawe man uyazi la maphathini wami bese kugcwala moya man nizwa ukuthi nizamfaka ama blue eyes mina Susho njalo bona apha sehambile. Uyabona ukuthi unenzele intoni? Jonga isiketi sami simoshekile jonga manje. Hey Mapi kanti wena kahle yini man iproblem yakho? Dithe kuwe ulungise iwaist hayi ilength. Hayi man kanti asiyo lento uthe wena uyayifuna na? Dithe yehlisa ilength. Uyeke iwaist intoni ngawe? Hayi Mandondo hayi ibhadi lami leli mamshanje man. Akunabhadi yanikisa futhi uyakwazi uthunga amanzi undina. Chirwane uzakubethwa zicustomers zakho namhlanje. Jofi. Ikareke yabona sorotaniso zizibashe. Hleka ntoni wena makepisi? Wenkosikazi. Umuzwe insizwa. Yini? Ulandisizwe, ulana madoda. Hey, kambe uyamazi umkhulu. Ungena kanjani la wena? Ngizombiza bo. Uxolo torhwana sisingalento imbi kangaka yenziwe nguChirwane esiketini sakho esihle. Ndicela ukunceda. Ndicela siye phaya ekamereni yami ndikuncedise ukukhulula sisebenzise le tyaleni. Ekamereni yakho ukukhulula sisebenzise ityali.
hayi sisucinga kakhulu kangako. Bendizama ukuthi siza kusebenzisa ikamera yam ndikuboleke le tyala ukuba uzikhavarishe umzimba wakho ngayo. Kodwa ndizawucela into yokuba ungene kule kamera ese-left yam. Ungangeni kule ingapha yakhe yakamagubane. Loo nto iyandixaka uba makandiye kweli cala lomfuno. Ndawugqiba ukuthetha ukhulu lapho. Okay, kulungile ke. Inkosi. He? Tshirwane nahana fela ha pika ha diyo ya mosadi e parang di mahao. Ke sepetlele. Hospital case. Hospital case. Yabona ukuba unokuhlala apha ebusweni akugcwale athi mfo. Mortuary case le. Yabona siyakoleka. Amagugu. Elili. Hey nina. Jonga apha wena Chirwela sibona isikhathi sami usimoshile. Yeah. Sipha wena Yeah. yebo. Andisasifuni ndifuna esitsha undithengele esitsha thatha. Hayi mama. Ndiyasifuna usithenge eso skate. Hayi mandunda. Hayi umuntu unezibhathi mamshanje man. Ngcono ukuthi apaparaze nje kuphela. Awunitsheleke wena. Unjani kanti wena nomaguwana? Ninitshele kahle nice kuti nitshele jari kuti mina ni absent niphumile. Nina niyamtshela nibabili kuti mina nihlezi under table. Asuka nizimpimpi nina man. Hawu mufukele. Awunitshele. Mawufuna kubheja zimpimpi zimbili. Ufuna kubheja double mpimpi. Ubheja ini la. Abona hiyo ke mo ngadi mabi bona. Oya. Ukabecha 2 le 8. Tshweni le kulube. Hey, ngubani mfethu? Ngubani Max? Ngubani? Yewa, yinde. Ngobulala umuntu namhlanje. Yinde, ha? Yinde. Uthi ngihambe kanjani? Uthi ngiya kanjani mina le lokho emshadweni? Yini nona le? Ha? Wosala wena, wosala. Ngobulala umuntu mina. Wosala. Kwenza njani? Kisiba umawuse. Hayi man, zonke izinto kanti sizosestemna. Hayibo. Hayi. Madoda. Iso qosha libhekile. Sonke siyawenza amaphutha. Kodwa ngalokho akusho ufuna siqabane bese siyalwa. Hayi. Wena ndoda. Lungile, uzosindela nina nje. Ngoba naku namadoda ahloniphekile. Kodwa manje ngizoqhokani mangishisa uthi? Woza la ngizokunezinto okushintsha. Woza. Hayi, unyanisile ba umkhize hamba nto. Ya hamba. Weshilwana. Awungitshele kahle. Uyabona wena ukuthi uzofa kula lamakhasimende akho. Kubuye kweyonakala laphi kona ngoba phela wena uhlala usikhoshela la endlini. Usitshela ukuthi wena umthungo omdala uthela wale kwamayimayi la waqala khona ukuthunga. We mame uzofa wena. Chirwani. Chirwani. Ucela sincokole ngapha mntakwethu. Hlala phansi. Yazi Chirwani ilula lento. Apho wena uyimoshe khona. Uyimoshe ngokuthatha isuti yalamfo umde ubhikila usibe. Wayinika le mbishimbishi kuthiwa nguNtuli. Wazothatha le kaNtuli. Wayigibisela kwela bhikyo lethu usibe. Imosha apho wena lento. Ciao. Oh. I see manje man. Oh, yabo ndoda kunjani? Isuti injani akakalungi? Mayingalunganga thina sobabini siyalwa. Hayi, siya. Bekara, izilungele suit yakho. Uyazi wena ukuthi ucabanga ukuthi mina aniyazi into eniyenzayo. Injani kodwa le ndoda? Akusiyenye lamabheki ya tailors nje kodwa. Hayi wena sibe. Yabona le ndoda inazo into zayo njengendoda. Kodwa kubukhulu becala. Wani ugodi. Ya, hey, siya. Hayi, manje zonke izinto zilungile manje. Wabona izinto ziyabheka ringanisa la. Uyabona ukuthi computer yasebenza manje. Shayile. Ya, uyekele ku complainer man. Thatha ne bunch. Yasebenza computer. Seka ne bunch lapha. Kuthi liyalingana la. Awuthi ngibo. Ya. Liyalingana la. Ha? Uyabona? Hayi ngilizwe gazini. Hayi, mpela. Izawushayile mfana kimi.